Okunye ukubambezeleka ngodaba lukaMnumzane Jacob Zuma lwezikhali. Icala lowayengumengameli wezwe uMnumzane Jacob Zuma lihlehliselwe uSepthemba 11. Lokhu kwenzela ukuthi ijaji eliphethe izintambo uNkosinathi Chili anikeze izizathu zokuchithwa kwesicelo sikaZuma phambilini sokuba umshushisi uBilly Downer ahoxiswe. Phambilini iNkanyezi News ibike ukuthi uZuma, umholi womkhonto wesizwe iMK Party, walahlekelwa isicelo sakhe sokwesusa kukaDowner. UZuma uye enkantolo eyocela ukuthi uDowner kanye nentatheli uKaren Moore bashushiswe ngasese ngokuputshuza amarekhodi akhe kadokotela. Udaba lwachithwa enkantolo. Ngokusho kwejaji uNkosinathi Chili akazange athonywe izizathu zikaZuma ngesikhathi evele enkantolo. Ukuhlehliselwa uSepthemba kungenxa yokungatholakali kukaChili, ngakho-ke wacela umbuso nabameli babavikeli ukuba beze bazethule enkantolo ngoSepthemba 11. Ummeli kaZuma, oholwa ngu-Advocate Stali Mpofu, ubuze ukuthi uZuma uzoqulwa ngendlela efanele yini noDowner omele umbuso. Icala kulindeleke ukuthi liqale ngo-Ephreli wonyaka ozayo. Ngokusho kwe-National Prosecuting Authority, i-NPA, isimi ngomumo ukuqhubeka nalolu daba. UZuma ubhekene namacala okukhwabanisa, inkohlakalo kanye nokushushumbisa imali ahlobene nesivumelwano sezikhali esingundabamlonyeni esibandakanya inkampani yaseFrance ekhiqiza izikhali iThales. Kusolakala ukuthi iThales yagwazela uZuma ngenkampani eyaziwa ngeQobi Holdings ehlobene nosomabhizinisi oseThekwini owalahlwa igama. Umshini wami we baba awulethu umshini wami mshini wami umshini wami mshini wami umshini wami we baba uSheik ugwetshwe indima yakhe nokho wadedelwa ngoshwele wokugula ngo-2009. Izindaba usifundelwa uSinothile Maphumulo. Stay connected, stay informed.